Dubai kanti yona ke lekubonezwe engakho ukusho kwabo chempela ke ifikile phana ke eIreland ke kwamele ke ihlangatshezwe kanti ke lutho ke umuntu ke obeyithembisele ke akasalibambi ke ucingo njengoba ke seyisele ke dengwane ke singasenamuntu ke impela ke ozoyi welcome kanti ke wengane zothi impela ke uyakhala kakhulu ke ngaso ke lesenzo ke ukhinga ke uthi ke abanye abantu besona ke banonya abanake unembeza umsuka kanjani ke umuntu phinde ke uyamjikela hayi wengane zothi impela ke ayinishelwa ngale video nani ke nizwele Qala ukuqonywa ngiqonde into intombi ngihamba ngithi ngiyoyichecka kade ngiqhumana nayo ngihamba ngithi ngiyoyichecka mase ngifike eroundini ngakubo ayisaphumi intombazane ayisaphumi ayisalibambi ngisho ucingo sengihamba indlela engakanani ngeenyawo ngoba abantu besifazane kade naba nezono nake nangigila nje nami ngelinye ilanga sengihamba indlela ende mfethu ngawela amapayipi asemalokishini emlazi ngahamba phansi kwegqobo zagesi ngafike ngame stopini ngakubo sengiyafona ngilana akusabanjwe ucingo asaba ngabakade naba nesono na kodwa lesono nisasenza namanje kwabanye and bafethu lento ibhlungu lento ngoba ngibone mfethu enye inyanga yenzeka into efana nalento bafethu ninesono lemhlabeni ninesono bantu besifazane kakhulukazi bakulamazwe aphesheya into eniyenze kule yanyanga bafethu ibhlungu uyacabanga mfethu inyanga iyenza ama poster ilungiselele bafethu ihambi yothenga ingubo mfethu ezimhlophe ithi yogibela indiza iyoshona le phesheya kwelwandle izisho ithi ngilindeleni izisuke mfethu ibhukhi ithikithi mfethu isuke mfethu ithi bengabe siya ngako Dubai umuntu wesifazana akasalibamba ucingo okumele ayimukele kulamazwe lawa ale bafethu ninesono bantu base Ireland ninesono bafethu cabanga nje ingane yabantu mfethu isuke seyishilo yathi ngeIreland kuyaba umuntu wesifazana okade ehlela akasalibamba ucingo eIreland isihleli manje ko Dubai isiyaqala manje ongenani ke nine ngizonibona sala ngiseniza la ngikhona sekuvele kwaphenduka izinto abantu besifazane ninesono hey ngabe usenzile isono lo muntu wasifazane wase-Ireland madoda engaze kushaya isonto engabuyelanga madoda baphela bafethu nathi asithandi masibona inyanga yakithi bafethu ihamba iqala nokuyaphesheya ko-Ireland size yajabula yaposta yenza yonke into bafethu ijabula ithi ngiyahamba ngiyalena ithi bozigujana ngiyomela nina niyomela osigujana wangempela ebafethu banesono lenyanga niyenza into enayenza kumina ngisafunda grade 11 lento eniyenze kule nyanga bafethu ngangifunda grade 11 intombazane iyenza kumina ngenhlahla ngangiselokishini emlazi ngawela amapayipi ngadlula igqobo zagesi nganyuka ngafike ngancike esigqobeni zadlula imoto shwi ngiyafona ngifuna ukuthi ngilanga phandle ayisalibambe intombi ucingo ngabuya ngisindwa zicathulo ngisindwa yibhlukwe ngisindwa amadread kade abakhona amadread ami emancane ngisindwa amadread ngisindwa yikhanda ngisayizidlakela kakhulu ngisindwa yidlakela ayiphumanga intombi bafethu isono ingane yabantu bafethu seyize yasho yathi ngiyonimele eIreland intombi ayisalibamba ucingo intombi ese-Ireland unesono bamba ucingo man bamba ucingo intombi ese-Ireland ifuna ukuze ingane yabantu eIreland ibisitshela isizwe ukuthi ye-Ireland isono sali leso senzayo ingane igcine madoda izikhale ithi sengivele ngaphelele eDubai sengivele ngaphelele eDubai sengibene nezingqinamba ikona kahle mfethu izingqinamba inyanga umsebenzi wayo ukusolvela abantu abanezihibe akufanele inyanga ithi sengivele ngaba nezihibe angisayi ufana naseBhayibhelini owaphuma ethunywe eNiniva wayijika uJohn washona le enkalashishi yambamba inyoni yamthatha mphindisa
yabona impilo ifuna ubaxhomela abantu. Impilo nje manje ifuna abangabe kukhona la uyakhona, ngene ebhanoyini, uye la uyakhona, wenze leyo nto bese uyabuya. Uyabona kokukhoma uthi ngiyahamba manje nge-island manje, ngiyahamba manje bazalwane. Hayi manje sengile Dubai, sengivele ngaba lezi bantu bako Dubai uzani, bantu bako Island uzani, bantu bale uNkulunkulu vela exposana, uNkulunkulu avele avala izindlela, kodwa ke basizakeleka abanye abantu ekade kuzofika kubona ngoba bekubuya sekukhalwa man. Hayi basizakele abanye ngoba hayi island ayakho uzokhala, kodwa abantu ntombi ese-island awubamba ucingo nawo phela. Hawu wazi wayitshela bo, please come on, answer the phone. Ntombi ese-island, answer the phone. Ingane yabantu sitakhile manje leko Dubai, answer the phone island. Ngiyazi ukuthi nako island niyawubuka lo. Ingase ngiyabona ngiphume ngithi ngiyangapha sengivuka ngapha, ake ngiyenze le nto mina. Ngiphume ngiyane ngiphele endleleni nginamandla wokubona ukuthi lolu uhambo engihambayo hamba nami baba, hamba nami nina bakithi, ningilonde ngifike la ngiyakhona. Ngifuna ukufika baphila abantu thiwa ngifikanga kanti ngubani mina. Hey, what are you doing? Just making money. No, but for real. Yeah, let me show you. Today so far I made $3,000. The past week I made $48,000. The past month I made $234,000. And in the past year I made $1.48 million. And with this business, I already made $2.82 million so far. Most people don't know this, but the best way to make money online right now is not with outdated and over